Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N. Namhlanje sibheka imibuzo emide emidlalweni. Uyakhumbula sathi singathi imibuzo emide noma yizinkomba noma yizimpawu zokuhluza umdlalo. Zingakhi? Ziyishumi-nanye, zingu-11. Ake siqaliseke ngeyokuqala. Inkomba, isakhiwo nesakhiwana. Eyesibili, umsebenzi womlandi. Eyesithathu, yindikimba nomyalezo. Eyesine, ulwazi lwaphambilini, isizinda kanye neqhaza elibanjwe ngabalingiswa ekuthuthukiseni indikimba. Elesihlanu, umumo womdlalo noma umumo wendaba noma singathi yilokho okwenzeka endabeni okufana nse nesakhiwo nesakhiwana noma okufana nse nenkomba yokuqala okuyisakhiwo nesakhiwana. Inkomba yesithupha, umoya nethoni. Eyesikhombisa, ingwijikhwebu noma isiphetho. Eyesishagalombili, imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Eyeshagalolunye, ukuxhumana phakathi kwenkulumo-mpendulwano kanye nesenzeko. Eyeshumi, isigameko noma isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Eyeshumi-nanye, ukulandelana kwezigameko. Qaphela thisha nawe mfundi, izinkomba eziyisishagalombili sizenzile enovelini noma kubuciko bomlomo. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi izinkomba esingathi sizobe siyaqalisa ukuzibona zintathu kuphela, zifundeka ngalolu hlobo. Umyalezo noma imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Ukuxhumana phakathi kwenkulumo-mpendulwano kanye nesenzeko. Isigameko esifihlelwe umlingiswa othile. Lokhu kucacisa ngokusobala ukuthi asizuzenza zonke izinkomba. Ake siqaliseke. Iyini imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela? Lokhu ikhono lombhali ekusebenziseni abakaki kanye nefonti eyahlukile ukuze asethulele indawo, isimo senhlalo kanye nesikhathi. Ngaphambi kokuthi umbhali aqalise inkundla noma isigcawu ngasinye, kuye kube khona lokho asethulela khona. Embhalweni wobuciko othi ubhuku lwamanqe, uqalisa ngokuthi kusebhange iforamu. Uma uwabhekisisa lawo magama abhalwe ngefonti ehlukile, lokho kungumyalezo wokwenzeka enkundleni yokudlalela. Umbhali usebenzisa abakaki ukuze asethulele isimo senhlalo
ukuze aveze umdlali othile asesimeni esithile. Kungenzeka uthukuthele, kungenzeka ujabule, kungenzeka kuxabene ubendle, kungenzeka bayezwana laba bantu. Usuke asethulela isimo senhlalo. Inkomba elandela lapho ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma inkulumo kayedwana nesenzeko. Leli gama elithi inkulumo mpendulwano liyazichaza, noma sithi inkulumo kayedwana nayo iyazichaza. Uma kuyinkulumo kayedwana ukhuluma wedwa. Uma kuyinkulumo mpendulwano kuchaza ukuthi abadlali babili noma ngaphezulu bayakhuluma baphendulane. Ukuxhumana phakathi kwenkulumo mpendulwano noma inkulumo kayedwana nesenzeko kuchaza ukuthi leyo nkulumo ekhulunyiwe yeyama isenzeko noma isigameko esizolandela. Isibonelo, isigcawu sokuqala, inkundla yokuqala embhalweni wobuciko othi ubhuku lwamanqe, sithola unkululeko etshela uphindisiwe ukuthi uyoyikhotha imbenge yomile uma engafuni ukuthi baphindelane noma babuyelane othandweni lwabo. Leyo nkulumo mpendulwano ixhumene nesenzeko sokuthi athe suka unkululeko ocingweni aqonde ngqo kwamathonsi ayozethula abike ukuthi ufuna izinkomo zakhe ezimbili ezisiswe kwamathonsi. Leso senzeko sixhumene nale nkulumo mpendulwano esiyithole esigcawini sokuqala. Inkomba elandelayo isigameko noma isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Lapha sithola izethameli noma ofundayo azi okuthile, kodwa umlingiswa lowo okuzokwenzeka kuye lokho okuthile abe yena engazi lutho. Khumbuzana nje, siye sibone komabonakude uma ngabe sibukele, sibone umlingiswa othile ayodlula mhlambe endaweni ethile lapho sazi khona ukuthi uzohlangabezana nenkinga, size simemeze sithi hayi ungayi lapho wena Silima, kodwa yena abe engazi. Siyabonga kothisha nakubafundi ngoba isifundo sethu siphelela lapha ke namhlanje. Ungakhohlwa ke ukusubscribe. Ungakhohlwa futhi ukuthi sinamashaneli amathathu. Nisale kahle. Siyathemba nizohlomula.